Alright, ake ngibingelele kuphi nakuphi ofinyelela khona ezobuciko media. Igama lami nguMelisizwe ngubonga wami Nomiya. Angihambi ke ngedwa, ngihamba neNyana Production. Namhlanje sithe sila eMawuleni. Besokhuleka indaba ezitha, sifisa nje ukuthi sibe namazwi ambalwa nondaba ezitha. Sase sithunyelwe ezinyaneni njengoba nilibona silapha eduze kwakho, ndaba ezitha, sawubona. Yebo, naphila, njani? Uyaphila, mntwana? Akaphila. Siyaphila. Namhlanje bhuti sithe asihambe size la eMawuleni sizosupporta ingoma yaseMawuleni. Sase siba nenhlahla ukuthi sithole wena nondaba ezitha kanye kanye. Mhlambe imaphi amazwi eningadlulisela wona ngalo mcimbi waseMawuleni okuthiwa ingoma yaseMawuleni? Ngale ngoma, mfethu, sithokoza kakhulu ukuthi lusuze lifike namhlanje. Kade silungisele. Sibona uNkulunkulu sinanifile nizosilekelela namhlanje. No MEC laba basixhasa ngeqhaza elikhulu abadlalile. Namhlanje ubaba naye umuntu ongaphilile kahle, kodwa uthe ngeke akwazi ukuhlala phansi angeze uzobona ingoma esizwe eyakha isizwe. So isizwe nje sihlangene la sonke, sizama kona ukwakha isizwe, mfowethu. Kunabantu abasuke esilungwini, abasuka abangahlali la, othothi ngoDisemba uyabuya, ubuya enenzondo yokuthi ngaxabana nosibanibani ngoJanuwari odlule, kodwa ngifuna ukuzoyiphindiselela kulokhu. Sikhuza sithini kulabo bantu esizweni sisonkana? Ah, phela ukudlulisa lokho, mfethu, into ngeke ukwazi ukuba amagqubu ngento into enjalo, mfethu. Hayi no, ukwazi ukuba amagqubu, mfethu, into enjalo. Esingafisa ke ukwazi lapha, mntwana, ukuthi ingoma yaseMawuleni mabeqala beyiplana, beza esihlalweni bazosho ukuthi sizoqala, noma bafike baqale bagcine ukuze esihlalweni? So i-process yonke yale ngoma le iqala ebukhosini. Into yenkosi kahle kahle. So befuna uku-invite amanye amakhosi, baqala kuyona inkosi, bathi, "Indaba ezitha, ephi inkosi nephi inkosi singa-invite la?" Yabo? So i-structure sonke, the process is very transparent. Bayaqala nje ekhaya, bazosho, "Indaba ezitha, ngosuku oluthize sicela uba nengoma." Sibona into ehlukile, ukusebenzisana kwezombusazwe kanye nezobukhosi bomdabu, into esingajwayele ukuyibona yenzeka. Isho ukuthini lento ngesizwe sakwaCele sisonkana? Sijabula kakhulu ukuthi sikwazi ukusebenzisana nomasipala osisizayo. Sisebenzisana kakhulu naye ngoba ngisho even if asenzi ingoma nje, kwezinye izinto uyasilekelela kakhulu ukuthumela nje izwi ukuthi